Kule mpelasonto esiphuma kuyo ababengomengameli bezwe neANC nephini leqembu bakhwele badilika kumengameli weANC wamanje nezwe uCyril Ramaphosa. Laba nguThabo Mbeki, nguJacob Zuma kanye noKhalema Motlanthe. Bakhala kakhulu ngokudicileka phansi kwesithunzi seqembu ngodaba oluthinta izinsolo zokwebiwa kwezigidi zamadola eplazini likamongameli uRamaphosa iPhala. Do we say to the president he must step aside? Or do we say no? Let it continue through the courts, through the parliamentary process. What's the impact of that on the ANC, in the public mind? Owayengumongameli wezwe uJacob Zuma nomongameli uCyril Ramaphosa babewudwendwe lolimi namathe kodwa manje asebephenduke inkukhu nempaka. The president is corrupt. Yet the busybodies and self-appointed anti-corruption crusaders and NGOs are dead silent. Your president has committed treason. Izifundazwe ezintathu ngobukhulu eqenjini iANC okuyiKwaZulu Natal, iLimpopo kanye neEastern Cape zimvikele umongameli uRamaphosa. I don't think that is going the correct way. What we have just observed over the last 24 hours is very unfortunate, actually destructive. Okhulumela ihhovisi likamongameli uVincent Magwenya uxwayise labo ababengomongameli ukuthi bamtshele ngqo ezinhlamvini zamehlo umongameli uRamaphosa uma kunento abafisa ukuyisho kuyena. But to stand in rooftops and shout at him is not really constructive. He remains hard at work. He remains very much focused. He's not going to be distracted by criticism. He understands that in his role, criticism is powerful cause, so that's not going to make him lose sleep at night. Other issues will be dealt as we go. uMengameli uRamaphosa ubhekene nezingqinamba zezombusazwe ngaphambi kwenqunquthela yokuqoka ubuholi beqembu kozibandlela nalapho ebheke khona ukuthi aphinde aqokwe njengomongameli weqembu ihlandla lesibili. NginguSamkele Maseko ngibekele izindaba zeSABC eGoli.